Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Oh, what I'm done. Kawe. Why ukuhlekani kodwa? Hey Kawe, hey. Alwehlanga ngehlanga. Hey, ziyakhala bhuti omdala ziyakhala. Hey. Ayikuthandi ukuthi akube nzima but ke into zakhona sothini. Ya kona hey. Kunzima kona. Ngikhuluma manga kunzima impela kuyazwela futhi. Manje senze njani ukuya phambili ngoba phela kuthi ukhona into ekufuneka ishintshe khona but ke angeke size siwasho izinto eziningi but khona lapho ngathi shoda khona. Ya kona bhuti omdala iqiniso leli iqiniso impela kukhona la ekuzomela mhlawumbe kube nendlela yokuthi mhlawumbe benze izinto ngenye indlela ngoba ikanje kunzima ngempela. Inetwork yakho no bese ngithi asibahalalisela abawinile ngoba bawine kahle siyabajabulela bashayile bayibekile induku ebali. Yebo kona kunjalo impela abafowethu cha basebenzile abawinile angeke size sikuthathe lokho kubo kodwa nje ngiyacabanga nami ukuthi bhuti omdala kuyadingeka ukuthi kube nendlela ingabe into ngaso sonke isikhathi seyiba sesayidini elilodwa nanokuthi igcina ibonakala ukuthi man lento le seyinje igcina ingasabi naleyanto yokuthi abantu bayithokozele ibe nothando lokuthi iaccommodate wonke umuntu yabona. Ya ngiyayibona leyo khona hayi khona kunzima. Bathi ke angeke siwasho amaningi ngathi nje happy new year. Ya hayi happy new year kuwo wonke umuntu angithembe mfowethu ukuthi bonke abantu basave bangene kahle bhuti omdala onyakeni ba ready for 2021 nabafowethu uKhuzana uMthandeni nabo bonke ababe nominatiwe siyabahalalisela aqhutsheke nje kiweni phambili. Ngicela futhi izandla zami